kulokuthi ukhalatha sengikhona sengiphakathi kuyona channel yakhe ehamba phambili kezo mina mfaze ngontuthu ngakumalo bathi ilaspo namagumede mhlawumbe mawuthi usemushela ekhaya sophinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike ekanjalo futhi nokushare okukhona okukhulu kunakho konke bafethu umculo oMaskandi uSimomozo sevela asifaka zonke enyameni kwinsizwa lapha nentathu Dulasi ekanjalo lapha nomnikezo nensizwa iphakade lihle lapha ke lapha kune video trend impela enkundleni zokuxhumana enjengenjoya lapha uSimomozo akujwayele ukwenza khona ama clips lapha bese echwenza bona abacula ngazi ke mhlawumbe ukuthi ngizochaza ngithini mina kodwa njalo ukuthi mhlawumbe ngichaza kakhulu ake ngivele ngidedela le clip kube yona esikhulumela ngakhohlwa ke ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare okukhulu okukhulu kunakho konke bese nangilandela futhi uFacebook @radionkezo neziphatha kahle nami nosolumnandi ngithanda khona Sibomoza lwash yafisa wazi ukuthi lamadilozi abekhulisana ethini lamavukane I'm sure bekuthiwa nje uyashaya bafu ushela ngithanda nawe uyashaya kodwa bafu Dulasi thanks spray sekhavela yazo boy thanks spray bese ungiqaqela lenkinobho le phezulu le skip iyaqaqola lenkinobho ungayiqinyi ngazobuya kephi indawo nangomnikezo ngomjampa nje ngoba khona la ngisafuna ngisize khona ne t-shirt kanti encane nabo phakade lihle ilehle ezikhamisile nje namazinyayela ngazi umfoko wayahlala ekhamisa kangaka Nkosi yami into ehamba ipheqa ihlahla lo mfoko kusafuna ke isokhehlelezi eyomsafela into zakhe uthi akekho umuntu ongapheqa ihlahla ngabe Nkosi yami isigqoko sibole kobani